Labe samba khona noStobo, labe samba khona noStobo. Yima lasinika yona wena. Hayi. Unamanga ntwana. Yes, first uyaqamba ukuthi khambeni la. Ucaba kahle ukuthi khambeni boy, don't do that. Don't do that boy. Sho, ema vest. Khumbula kahle. Imali zama ayikimali event nge1 esike sayidla. Thina imali esayisola ile bayisende lapha kulesa sikolo lesiyaphela. Yiyo phela. Yo, I should be the best one. I'm the best person in Ntshwareng. Put it in my police. Ntshwareng. I'm the best one again. So, I'm the best one. I said I'm the best one. Mamela la, I'm the best one. Safuna ukukutshela ezinye izinto ngamapolisa. Mamela la ngitshele. Yabona le outside kuJomo le uJomo. Yeah. Mina the reason why ngidisa yeza la e-shopping anamali okubuyela emuva lekile. Itshela ukuthi wena uyibambisa inkunzi wayithawe abantu bazothatha amafoni wena esikaphi. Izofuna imali okugibela la kimi. Ngizotsamelona ifinamanga uzokutshela. Base bangifonela koneli bangitshela ukuthi eJomo. eJomo la ufuna imali. Uze no flex uyayazi indaba le. Nothatha. Yaqaba khambeni ufuna into zasebusuku. Into zenkunzi, into zasebusuku. Into zasebusuku suku kanjani uJomo manje? And siyasavaya that night sometimes abuyele Soweto bese sejozi. Masibambi ipraise. Sami uJomo bekanga nandawo yokulala. Bekafuthi isigibela. Next. Bekafuna imali yokugibela la kimi. Ngaze ngatshela uneli ukuthi ngifreza nimnikeni uJomo mina ngizonibhadala mangifika lapha eJozi. Masibambi inkunzi kayiwa. Sekahamba usayida nabanye abantu Nimntotshile Masilva. futhi nimntotshile nimbambisa inkunzi lapha ya maqedwe uyahamba uhleka nani umunye naye ungijwayela amasimo that's why uJomo unthuthile because yena ukonaye lapha akekho uJomo yini bese ubalekile usefande enye indawo yokulala why ningafuna ukungimamela mara mina ngiyanimamela ngiyabona yabo besithumela noJomo ebusuku okay ifana uMasilva khuluma ichance maqeda noNzamelweni uzokhuluma iside lakhe le story angebe bakhona Watermelon ukhuluma ngezenkunzi ngithi mina noJomo basibamba inkunzi ebusuku basibamba ipraise ebusuku maqeda lapho ebusuku wakhona savaya semthamisa iSoweto angithola songazi mina ukuthi uJomo ufike nini lapho taxi ngabona awutshela unela khulume le story lesi anikhulume le story lesi umuntu ukhulume ufike uJomo la ahamba nomunye umfana ke ngimbizi igaba lakhe mbiza tu masizosho Adam nami ngizothetha Mr. Ngisathi bathi wena ubabambisa inkunzi wena bathi bashiya la bathi la bafana la bayithu bamdoji uJomo bamshiya la wasala iwana mina Masilva itwasemini orebusuku ebusuku ngabo amani isikhathi sizwaze laphi phela beninonke ngeke azasitshela ukuthi ngo9:30 hayi sebathi ngibalo Jomo sithi kuphela saze safike Soweto sasuke lamo mina futhi ngize na last time ngapha aku flags alele khona Masilva ngifunda la mbona khona wangibambisa inkunzi yeah athi fake lapho Silva wara ntonto lapho ku flags ne yeah and wena bongekho lapha salala lapha ya uJomo asho ukuthi hayi Masilva mfethu ngibambisa inkunzi lapha eJozi ngoba mina ngiyazi iJozi washo kanjalo Masilva wathi askisini guys yo hayi Masilva shame khori wethu Masilva yakhala uJomo nga mfethu lo muntu lo ayikho imali asinika yona mfanami imali asinika yona ile yasemdela bayi azini le live le let's hope angazi I so wish izinto zibe right akunati izoba right lapho Since last year akunati izoba right ngicela ukubona ibeef yabafanele situnyaka wonke bayathazana la bathuli speak finish nele ungazokhuluma udodi ne yabona le kaMasilva noFezela mabayikhulume bodwa bangafakaza abanye mina yangizwa mamela lawo yangizwa ngithini nawo Watermelon ne
Ngiyakuzwa Ntwana. The only thing ukuthi yonke into ishabalale. Untwana akayenza ispan sakhe, ngenza ispan sami. Iphele kanjalo, angalibi akhuluma ngami. Because makakhuluma ngami mina ngeke ngithuke. Yeah. Uyangizwa? Mangayenza into zakhe uyoba right la khona, nami ngi right la ngikhona. Mara makazolibe angazi mhlawumbe igama lami line after taste aliphele emlomeni. Nami ngiyanyanyisela. Yes. Ngiyabhoreka. Ngiyakhinyeka. Ukwabona mothi uyangena ku TikTok secalana na untwana ukudisile. Modlula wena uyamiyeka untwana iyanyanyisa riding le. Uyangizwa? Mawuqala uthi bazofuna untwana uyamsaba nani which is akusivari. Yena mangathula shaya ispan sakhe, ngisule ngishaya ispan sami. Into vele izovela iphele kanjalo. Mara kusuka ukuthi izoba impintshama. Iyophe izovela iphele indaba. Uyangizwa? Noma sibonana, uyangizwa? Angeke kube nento le ukuthi untwana uyangijwayela. Angithi indaba seyiphelile wenza into yakhe nami ngenza into yami. So makazoliba aqhubeka ukukhuluma ngami iyakhinya riding leyo nama ngengithuka bayagcwala lapha abanye bahlabekiswa igama elithi yilabo bloro baseSoweto baningi abantu abaseSoweto engibaziyo abana before le nto leya mara ngoba nayo sesekeleni sekafitha ini ungadleki angikhulumanga nawe angilazi igama lakho mina abantu engibafunayo ngibashuthe straight ngibashuthe straight hayi ukuthi manje wena Cinderella extra sezokudla le nto le ungayenzi le ungazifaki entweni ezingakufuni sibali awu nala makhasethi ongikhomba wona sharp ukwakho lo angazi maybe sozoba isoja soon njengoba usikhomba isibhamu ukwakho lo ungasitsheli ungangithuseli ngokuthi uzongidubula ufuna ukuchaza abantu kuma social angeke uyenze leyo nto straight mangila ngeke ngidubula ayikho into ozoyenza access yakho nalezo sibhamu awu Hey. Manje wala ma moderator ngikhipha. Mina wasiyini. Uyazazi. It's a connection failed. Afi. Azi emshini ngifuna ukwazi ukuthi wena bocabangeni mawuya la ku podcast yokhuluma ngomasiko. Bengicabangeni. Yeah. Bengacabangi bengenza. Spoiler. Wenza Abantu Bengenza vele bengikhuluma into eyenzakalayo. mase ngikuphendula bese kuba into ebheke. Akusite bad. Yide way ngakhona isystem. Afi. Yabona ezinye zezinto le angifuni ukuziringa yi boy. Yangithola. Ezinjengani? Angifuni ukuziringa yi. Soyithusi yacafa yangithola. Mamela ngikutshela kwamela uring yabona labantu Angeke boy. Awona ringa boy. Mamela. Soyithu Lo muntu ojoyine la ufuna ukwazi ukuthi kahle la kule live. Wena soyithu siyazi ukukhamba. Soyithu siyazi ukuthi khamba. Usabani? Abantu Soyithu siyacaca ukuthi khamba. Intwana wonke umuntu ufuna ukwazi story ukuthi kanti lezi sibhifelani khuluma. Hayi yabona leyo. Leya sivale boy. Leya sivale. Yangithola. Kahle le ndaba le beef nani is not about money and what. You know the truth. Yangithola. You know the truth. Yangithola soyithu. No wathamelwa I think uyazi. Yangithola. So akusinto engayikhuluma la ku. Khuluma usabani? No. Leya ifuni ngikhuluma la kula. Emasilva. Awe umuntu la Mina yazi into engibhekile. Khuluma. Ngishove once Angeke ngishove boy. Nayile ngifaka into ebhaya ifaka nabantu ababhaya. Yangithola. So it's better ngithule. Ungasabi usaba No, obvious bheka Masilva. Lana sesiphumile indaba la ukuthi kudliwe it's fine. Yabona lezo is too personal boy. It's too Yini ukhuluma ngendaba yempahla? Hayi, like obvious uMasilva mela khulume at least abantu bacava ukuthi kenzeka sekazikhiphile indaba zemali no le mela ikhulume le afuna ukuyikhuluma straight bafithu enhle kwenzakalani ngoMasilva manje Hey. Bathi bayamkhipha. uthini Bathi bayamkhipha. Usikhona uyimirerisa kuphela. Makashe mangikhipanga muntu ifoni ngibekelele angikhipanga muntu. boy change ama moderator something boy angeke ukhipha umuntu asakhuluma man la moderator lawa yini ngawo. Mama start live wabo man. yeah ithi ngenze kanjalo khuluma Afana moderator yangikhipha. le ndaba le Ayangikhisha man. Ayangikhisha man. Uyama moderator yangikhipha man. Angeke phela. Mari network yakhe angikhiphanga mina. Usikhona kuphela i-moderator or namanye ama-moderator. Bayazazi. No man. We can't live like this. We can't.
Yabo sasho le ndaba leyinye leyakafezela. Ah boy, leyo ndaba ngeke ngiyiringe ngiyangithola. Leyo ndaba. Yacava khambani sokhulumile indaba. No, yabona leyo ndaba eyamnayi. Yangithola. Masuka sifuna ukwazi nakho. No, ufeza uyazi. Khipha yonke into nakhuluma into eyaziyo. Angeke leyo ndaba eyamnayi. Straight ngoba Eyamnayi. Yangithola. Asindaba ezikhulunywa kuma TikTok lezo hey. Yawo. Indaba yempahla. Hayi. Next, impahla manje. Maraka mfethu sokhulumile phela nale ndaba zeimali massive phela nayo. Yeah, Asiphumile. Istory kwamele Angithi understand ukuthi okay lezilwe lana wangakhuluma bheka angithi sekakhulumile ngezemali kuma podcast kudala so uyi so mina ngeke ngize ngiringa ukuthi khamba kanje nakanje yena uyazi ngazi ini uyacava you know the truth boy you know the truth phela lo muntu akakhuluma usinika i-taste sifuna angeke ngikhuluma abantu abasicavayo leso story uwe no watermelon cha angithola angeke naye aringe uyazi ukuthi ngikhambani na uyazi watermelon ukuthi uyazi ukuthi ufezela ulwelani kahle kahle le beef iqale kuphi iqale lapho leyo beef yabona ngalezi zimali fere ufezela uye wangifonela ngithola akhuluma ngazo lezi zimali egcineni wagcina athi afede it's grand nje yami sisazwana la wenza uyayizwa mamela ngisakhuluma angithi nithi ngikhulume kwenzakala something after leyo call kwenzakala something athi nefede ngithola kwenzakala something uyazi ukuthi leyo something yini Silva le ndaba le indaba le okhuluma ngayo indaba ya December or indaba ya nini December 2024 boy Angifuni ukhulume wani angeke ngani khuluma emavesti uyakhumbula le beef iqale lo mfana lo makasahlala kwa Flex into ngishoyo iqale khona because bongikhuluma amasimba kulaba bafana bakho asikhuluma boy uyacava uvezela uyasicava leso story asangifonela untwana yabo asangifonela untwana angifonela saringa yangithola athafeli after that ngaringa no watermelon nayo uyasazi leso story angeke azasikhuluma okay watermelon cela angeke azasikhuluma watermelon sakhuluma mfethu khona hint mina ngazi indaba njani masilva water ngicela ukhuluma ngaka mfana mina ngeke ngihinga ngithola ngisaye ngehint angisazi maybe ngisikhohliwe angazi hayi mfana asiyeke yangithola mamela watermelon ithi gayihile bheka uyakhumbula ufezela ngamsendele i-voice note nge-view once ayishaya ivideo ngenye ifone akuthumela yona yeah so spread story no hayibo akuyabeka yeah okay watermelon khuluma so spread story ngicela sikhulume from the start sonke faith akusindaba yesweater hayi yawona isweater yenzini phela boy ufezela no watermelon they know what I'm talking about indaba yesweater okay indaba yesweater asiqale kuphi ngikunikile isweater akunikanga isweater anginikanga baba akunikanga uyakhumbula lele jezi ngigcobe kanjani ulisengile la bheka angilithenganga ngilifunda ukulifunda bheka the way le jezi ngilithathe khona fezela I was about beso shoot something ngakhumbula abantu baqoke red ngathi nje yami ithi share red na ngithola Ngibekela manga ukuphinde nginikile le jezi la wena khuluva kazi ungazokhuluma umuntu ongayazi bokuphi mangikhuluma nofezela ngikunikile mfethu angikunikanga after that ukunika maqeda ukunginika waye bengingayigqoki afterwards kuvula Mntwana khumbula leya video yami ye-prank leya yami no-Flex uFlex bekashaya lelo jezi lelo bekalithatha beef bekungaligqoki bengilishiya khona lapho angithikana ngalo ufezela wakho nokudlula la ligqoki mamela ufezela uyakhumbula le voice note ukuthi intwana yampeka angithi kusasa nobe ngigqoke kanjani ngicela ungizele nala ideng yakho red ukuthi ngizoyishaya more
Uphile lapho. Wait, angizange ngathi ngicela ungiphe. Hayi manyana. Masiliva Angnikanga. Boy, why am I afterwards? Boy, didn't wear that shit after that, boy. Boy, angikhwanga lelo jezi boy, bengithe ungiboleke just for the shoot. Manje ngimangele mawuyithatha icontent uthi uMasilva nangu ngicela impahla. Ucela impahla ngifuna ukushutha Angicela ngempahla wena. Bengithi ungiboleke for that shoot already. Into mayibolekile uyakuphela benginenajezi elire. Mamela la ngitshele. Into mayibolekile emntwini, entwana ngiyashuta, after shoot ngikha into yakhe. Awuhambanga wena nalala jezi. Ngiyavanga. Wathi entwana cava, futhi nale uze wangikharava wathi entwana cava le jezi sengiyaligcina manje ngathi ayasapheka na floor. Ngina mama. Hayi, awume kancane mfana mangeke. Angeke boy, angeke boy. Mawubhayiziseke ukuboleka impahla kusicrime Boy, if that ngleya bonke ayona bengizoyigcoka afterwards kanje. So ukubonisa ukuthi ngigcoke nakuphi futhi. Ngibona sami nama video is that day kuphela. Nakuphi futhi? Awume kancane nakuphi futhi? ithi ngitshele ntwana. Wena ima manje la jezi la kuze lifike ku flex lisifufele lafika kwa flex. Umasilva ungalijezi because of lama voice note lawa ya. Ayikhengi if bengekho la Lama voice note is not about amajezi. Le jezi man it's a week what. Ntwana yabona hayi Masilva usenza abantu abathi ngeke. Ngisenza umuntu omubi water. You know ukuthi le story sami ngifezela sicale kuphi. Yangithola. Asiqala ngamajezini mfana amajezi man into eyincane. Iqale emalini nokuseno ngikhuluma ngayo. Shot esinye na uyasazi. Siphi? Shot esinye yiso leso story esenza ukuthi ukwade leso. Siphi? Uyasazi boy. Uyasazi boy. Mamela. Yabona no. Awubi umuntu ukuthi indaba yabona mongayitholi wena indaba zakho uzazi uyiwani. Wonke umuntu ufuna ukwazi la ukuthi kahle kukhulunywa ngayo. Hayi fere yabona mongaqabi. Ane on mongaqabi it's fine boy. It's fine boy. Baba, le beef le iqala ngoba wena ushayiza akangithi. Maqedwa ubuya ngikhuluma amasimba, ngikunika ijezi ungibonga ngamasimba, maqedwa ukhuluma amasimba, ulika labangani bakho bo flex. Phela bo flex bathola abagqokile la jezi la. Ungazokhuluma kanje ngoflex baba, ungazokhuluma kanje ngoflex baba respect. Ivari musi. Ungazokhuluma kanje. Ivari. Hayi. Ngangasuka ngijezi lami na flex. Yeah, bekalishayile manje ungakhulumi kanje kodwa. Yini amasimba la ungakhuluma ngayo. Ungakhulumi kanje ngaye. Akusivari na. Ivari mara ungakhulumi kanje. Mamela ukuthi uflex umnikile ijezi angene ndawo. Ijezi nginike wena. Ungamnika obvious ijezi bengilishare. Ndoda lethami ngiyakuflex so amanga mina lethe ngikhulumayo mangithi ushayile ijezi. Lethami ngiyakuflex fere ijezi belese backini yami. Manyala obvious ngivange back. Yeah, kwenzakalani? Mntana Masilva Mosibe siya swimming pool sonke ulifakile le jezi le. Mina ngikupithobe. Watermelon ngikupithobe. Ngithela la phela. Mfana watermelon. No, watermelon ngicela. Khona ivideo mfana watermelon ngicela mfana ungafakazi mfana into ongayicabi mfana because angeke. It's fine, right? Le amajezi watermelon akayicabi. Le amajezi akayicabi ukavi lava. Okay. Amajezi amajezi khona esinye story. Uflex ngimkhuluma kabi mangithi bekaligcokile ijezi. Ngimkhuluma kabi lokho. Mara the way ukhulume ngakhona boy it's not a trend way. Wena uthi wafuna ukuyibeka ibe ngenye indlela wena. Boy angeke uzothi le ntwana lezi zakho abo flex uzoziboleka boy. Intwana zakho. You can't talk about kanjalo ngomuntu. Akusintwana zakho na. Hayi awuthiyama akusintwana ya. Manje respect boy, respect. Respect kumele uyifunde wena. Respect boy. Angeke ungizwe mina ngikhuluma kanjalo ngabangani bakho boy. Lezi zami zizokulayika. Hawu. Angeke ungizwe ngikhuluma kanjalo ngabangani. Mina lezi zami ngezithathe isikhathi zizokulayika. Awume kancane. Lezi zami zizokulayika. Awume kancane. Mina ezami zokushaya noma ungathi uyakhuluma angengingene mina ezami zokushaya awume kancane ndoda ezami zizokulayika awuna choice ukuthi ungakhuluma uthi ubani wenzeni angeke ngikhulume ngabantu abanganyenzi kabi mamela angeke ngikhulume ngabantu abanganyenzi kabi inyenzwa kabi uwe
mamela la ngitshele labantu laba Ayenziwa kabi uwe. uflex akangeni ndawo Mariches lambe kaligcokile ngithi Usitshele usunazo man. Masilva kuza abangani bakho. Yeah, that's why ngihleli ngaphandla ngithi. That's why ngihleli ngaphandla ngithi. Singadelelani Danone lesa manesijula man Danone siyakhuluma la. That's why ngihleli ngaphandla ngithi ngisukile la. Yeah, mamela la ngitshele. Yabona igama lika Flex lingene ekuthenini bekagcokile lambe angagcokanga. Yeah, ngabe usho kanjalo. That's all. Hayi ukuthi lentwana le yakho Flex boy, you can't tell Flex boy. Intwana zakho, You can't tell Flex boy. If yena uyithatha indlela ke, bengishudi womfaka leyo mqondo because ayikho into errong engiyikhulumile. Kagcokile lambe. Afere, it's fine. Asiphuwe ke lapho. Ikona ufuna ukumfaka ngenhloko. Okwakho lokho. Ale, it's fine. Le yethu wena mawutshela ukuthi ungakhuluma kami ngalezi zami zizokukhahlela angijuu. It's fine. Ezami zizokulayida. It's fine. Uyisigqoka Fezela. Uyisigqoka Fezela. Into akumelanga izifike ezandleni. Umdala wena. Uyisigqoka Fezela iphelile. Angisingisigora mara bese ngitshela ukuthi jo lezi zami Uyisigqoka. It's fine. Ayiphelele lapho. Manje wayipompa indaba yabangani bakho kanje ufuna nje ngikhuluma amasimba I can't boy. Angithi ngiyakutshela umuntu nemistake e1 zizokukhahlela. Ngizongena ngekhanda ngikhuluma amasimba boy I'm not like that boy. Same now. Noma ungayipompa. Mamela, ngifuna ukukutshela into e1. Yabona mina, webe ngihlangane nawe ube nenhlanhla wena ngoba asikakahlangani. Ukuqala ngakukhahlela mina. Bese ngiyakubukela ungikhahlele njengetithi. Uzongenzani? Wena uzongenzani? Ayihlupha ungawari. Yothanda ukuzenza dangerous nyana Fezela womshini. Angizenzi entwana, angizenzi dangerous. Izenza dangerous. Ayisho sikhuluma kahle Yabona sebayahlukana manje abantu. Asikhulumeni kahle guys. Hayi indaba uFezela ufuna ukuzenza sigora momoru noma. Angizenzi sigora mina ngithelike khona. Ubuya handle bathu ntate sabuya lokho ubuya marrent. Phela kuthabe that's why. Lena bothabe that's why. Sharp right sharp. Nomshima. Sharp. Ngisifakwa kana lesi guys khulumani kahle wena lokunikhuluma kahle. Abathukana sothukana. Ubani konje ubani utivoli. Utivoli nangu ekamele. Ungenaphi yena? Ungenaphi kuleyo gap. Yabona-ke. Sengithi Fezela emasilva. Moderator. Yeah sure. Yabona benikhuluma grand noFezela amajita angangeni amajita wakho. Bese nyaka da endlini. Afi. Shoot wena mawungena eminyango. Itopic ngofezela. Ufezela msuno wakhe inini? Bajala. Angithi ngikulayo obvious mabuthi ukuphi utivolo kutheni? Ngiyabuza ubani utivoli? Yeah ileya kwami impompi yase-Italy. Impompi yase-Italy. Yeah. Ingenaphi yona? Ingenaphi kanjani? Kulezi zinto ezikhulubayo. Kulamadisweni ingenaphi yona? Inja yami ngibhekhaphile nawe ushalela sethi ungenaphi nangu usekaqhula ngami lapha yabangimenshini. Ungenaphi? Ungena ngoba nina nizani baningi. So ubuzelani still ubuzelani ukuthi ungenaphi utivolo ubone. Okay, ayina flop. Watermelon, you know the truth. Yangithola. Ithi mina ngikhulume kule live yabo. Ithi ngikhulume live. Iqiniso manje. Yabo wonke umuntu la ufuna ukwazi. Awukhulumi. Iqiniso bayaliqava yabo. Makangeke okay, ngitshela iqiniso abalazi. Iqiniso abalazi ukuthi wena usidla imali, umaceda ungikhuluma amasimba. Wara ngamajezi. Iqiniso le. Makantwana Masilva. Yabona if like iqiniso bengilazi nami bengizolikhuluma into engiyazi ukuthi mina ijezi belifaka Flex futhi kune-proof ye-video. uMasilva Flex bekazongithatha lela jezi. angithi uyasho ukuthi ayiphelelanga indaba makakhulume le Ya makayisho yena because mina ngiyazi. khulume le ndaba I feel like wena If indaba I'm not gonna say anything. Sesihamba nakuma 2K views. Hey fuck man I'm out. Bye bye. Hayi wena Masilva wena ikangenge. Mina ngisazingeni yabo manje abantu basabukringa nami ngisabukringa. Asiyazi sikhumbuze yena. Ukringa la uwe. Yazi ngicela shale live kuno Flex tu.
Animfoneleni angene, mfoneleni. Hayi ngicela babe. Yo. Amfonela angene. Yes. Eish, simple. Abana amanamba kaFlex animfoneleni angene. Sikhona thini langa lonka senze next. Awu. Kanti kwenziwani egoli kugangwa kangaka? Hayi. Etanon. Etanon. Eish. Comment section. Hey mina akunamuntu engizomshaya la, ngishayani. Shayani. Kumede. Kenzakalani? Hayi kuyagama egoli hayi. Sa announce le ndaba, sisakhuluma le ndaba le ukuthi ente kwenziwani, kwenzakaleni. Ukhuluma. Kwamele ukhulume mfethu. Mntwana wena Mavesta usazi le story lesi. Yabona le yakhuluma ngayo angicavi ke. Yena Dimensionile ne before azophuma. Uthe wathi silelo labo cherry nani. Baphi. Yazikhuluma ngani? Ukhuluma ngani? Ngale ya live le ya, yakhumbula le live le ya, beka no Flex. Labo Tlango. I think ukhuluma ngayo. Hayo ya. Yiphi le live? Silva. So ngimona man usahaw naliteng mo. Then ba usahaw Niza kahle ya. Hamba kanjani? Silva Niza kahle. Emma. Osaka ora ole kikening call athula masilva ori Osaka ole odumile ka yona vele. Ngwawater shit. Ngwawater. Kila fela TV o massive. TV. No, usolo ya. Yeah. Maria ibona ukuthi Water, bega. Kumbula the time sihlangana ne AK1. Yeah, AK1. Akhumbula utheni kimi igama li1 nje. Yeah, I did. Ima. Usho mufukeli lo wase Kaslami ori. Ibambile asicedile feda hayi. Finisha njalo. Ngicela uphume ngendaba zonke watermelon. Angenzoliswa umuntu lo yamasiva. Hayi nyala. Ngiyabonga. Anyala. Masiva umbonile ukuphi manje? Yentwana umbonile ukuphi manje? Yabona Mtheni. Ithini ukuthi ngiyahlanya. Crazy again. No, mara sikhulumisa. Crazy. Ithi bathi ngiyahlanya futhi. No, yarasa. Angeke uzwela lo muntu lo and futhi enye into mfethu angeke sizomnika ifame because of this thing. Dala ifuna yena angawathola abafollow wakhe. Ithini ngiyahlanya. Angihlanyi mina. What's up? Khulunywa ngani? Nyarasa ningazothi nyarasa labana hotspotile nokuno hotspot. Sisumoya ngifuna ukuzwa istory. Uthi bathi wenzakalani? Uyakhumbula my sister athi mina engikhumbula iside lam lapha azokhuluma aku live athi i-relationship yakhe at least i-relationship yakhe ayikusiye fame lesikhathi wena usashaya naye. So angazi ukuthi uma Silva makathi kuyaliwa in mara mina engazi ukuthi lokuyalo manje uyabona. Yeah. So mina ngena vale akuyo yonke. Angazi ukuthi uma Silva usho kanjani because angikhumbuli mina umlwela lo muntu lo. Hayi nama Since simazi ukuthi umuntu onjani ama-Silver Fans ayibhezi hayi akaringenye something esiyaziyo akazi ngalola chiri mina ngeke ngilwele chiri mina. Ntwana hayi lo yakhe lo ya ma-Silver. Uyabona wena watermelon into bengifuna vele bengifuna ukuthi ubeke ufezela lapha so mbekile yena sekasaqedelela istory yabona halfway aseniyafika manje. No ngifuna ukwazi ukuthi like ufezela wenzeni because mina ngikhumbula yini owalwa nogel ngimtshela ukuthi uyazi ufezela bekalwelani nguflex
Uyazi. Hayi, Mara- angazi, yazi. Hayi mina ngazi ntwana. Noma ngathi umamele njengawo. Mina into engikhumbulayo ngikhumbula vele uGel ngimtshela ngithi phuma uFlex. Ngikhumbula lo ngimtshela uGel ukuthi phuma. Echo, mavesi, usakhumbula the time untwana aku Flex. Yeah, sure. Angiringa blind angithi. Yeah, sure. Makathi ukungiringa blind the same time eza kimi azoringa uFlex blind angithi. Ale ukuthi Ama VN ngawasendela uThatho wonke. uThathu Yeah, yakhumbula uthatha uFlex uke wayisho le ndaba. Yakhumbula le event le yaseKaslam. Ya sikhulumile futhi nangayo. Yeah. the time siza no Silver lapha yakini Yeah. event yakho. Bekangekho uMavest intwana yakhumbula lapho bekaze nabo Flex uMasilva. Nge-16 la December. White House. Nabe 17 yale ya Yekhu. Yeah. Bekazile uMasilva ukhulumile vele ukuthi like ayiphathanga kahle because ureceive ama voice note which is thina siwazwanga lawo ma voice note because aphelele kubo. Into engikhumbulayo. uThatho phela uyeleza kimi angitshela ukuthi ntwana yekela untwana yabo untwana ngibekazile la athi ntwana yekela untwana ungayenzi next ngitafo vele angeke ngimchune fokol mina untwana Yeah, ngiyakhumbula. athi uThatho futhi nalama voice note lawa yangwazisile uFlex uyela landa untwana amtshela ukuthi yona ntwana into ozenzayo uyabheda nani bese untwana Yeah, ngiyakhumbula ngitshela nami uke wangitshela le. so angazi le ayikhulumayo ukuthi uakhona wenzeni Khula, bangikhumbula, bengikhulumela wena boy. Ukhulumela mina? Wena boy. Bengikhulumela wena boy. Bengikhulumela wena Flex guys bengikhulumela wena ja. Bengikhulumela wena boy. Ukuthi yatholakala thingizaba angifonele uFlex Boy bengikhulumela wena boy. ayira Mangale mangifonela, songifonela sochikana ngethi ayira baba mamela ayira Awuthule into kufunekayo manje uFlex le awuthi yenzani le ngiyikhulumela iyajika. mina uthi amakekho umuntu angikhulumela mina ngiyazilwela kanime Fere gunman, no stress my nigga. No stress boy. it is solo Flex Kunini ngimtext na. yeah mfonela Flex is here. Flex is here. On. yeah akangene Flex ngena iboy Ningazongitshela ukuthi ngiyarasa man. Ingani mina kancane. Flex awungene poison ngena into echazayo ukuthi uFlex bekangekho le live mayenzakala nani manje sekakhona uzokhuluma iside lakhe lesenzakala Manje. yeah Ningangitshela ukuthi ngiyarasa ngizovaya yini. Because khuluma kanje abantu bathi ngiyarasa bafethu I talk like this man. Ungavali. I talk like this. Uzongitshela ukuthi ngiyarasa manje kumele ngihlebe manje. Ungazaka ama-comment angithi sikhuluma sonke la. Ukarabo vaya nga 140 followers. Awume kancane. hayi uFlex didewela baba Washo Masilva. Kahle Masilva indaba isekho manje kulwakele. Seyikuphi manje? Seyise Mbana ngiyakutshela mfana. Mbana ngiyakutshela. Oh. That's I wish that day ufezela bekavulile amehlo manje ulele. Yabona if lento le yenziwa kulwakele lo ya mfethu ayichangeka. wena uyayithemba utha wena Hayi mina inkinga ngifuna ukuyikhumbula nje manje. Mfana yo. Dale ngitizi. Yabona Flex. Beg if make this le ndaba le bongebuza uyibuze. Ufezela uyikhethile. Uyabona kwenzakala something ne. Hayi ngalo yakhe lo ya I mention